Uqhekeko ngaphathi enhlanganweni ebusayo iANC liya ngokuqina kanti ke umbutho woMkhonto weSizwe usuzakalise ilaka lawo ngoqhekeko kuKhongolose. Umongameli walombutho uKB Maphatsoe uthi ikomidi lesigungu esiphezulu kuANC liyaqhubeka nokuhluleka ukubeka abantu bakuleli phambili. Our beloved liberation movement is literally paralyzed and is failing the people of our country in their hour of need. This is tantamount to treasonous betrayal of our revolution. Umbutho wamakade ebona eqenjini usuxwayise isigungu esiphezulu seANC ngokuhluleka kwayo ukuhola ngendlela eqotho. There is no decisive leadership. More often than not, it seems that our once proud liberation movement has become a rudderless ship tossed around amidst the storms of economic depression, the COVID-19 pandemic, and corruption. Kuyimanje iANC ingaphansi kwengcindezi ukuqinisekisa ukulwa nenkohlakalo edla lubi eqenjini nokuyinto ehleli obala kuhle kwekati ehlungwini ngesikhathi abanye abaholi beqembu bezitapela imali yamathenda ezinsiza zokulwa neCovid-19. Ezindabeni zeSABC nginguSamkele Maseko eGoli.